Sanibonani guys, igama unqabileni bethela mazwibela ekwababa angomhla ka-2 July. Umama nobaba kaBahumi bavuka ekuseni-ke ngovivi-ke bakha itiye namakhekhe befuna ukuhleba ngendodakazi yabo. Shilo-ke uma kaBahumi ukuthi yabona nje le ndaba yokumova out kaBahumi uthi ngampela uyothola i-apartment yakhe noma nje uyogibhida nalo mfana wakamkhize. Usethi ubaba wakhe no, hhayi ngeke. Ifat and set angiboni kanjalo, phela simkhulise kahle thina uBahumi. Ethi kunjalo khona kodwa yabona lento yakhe kumova out nje iyangisolisa mina. Kanti noTsholo ushilo ukuthi mewahamba le khaya uBahumi ngeke aphinde abuye. Kanti ulalela uBahumi uncike ngodonga. Uthe mengena endlini wazenza sengathi akuzwanga lutho wathi, good morning. Hawu, nisheshe navuka namhlanje, bengithi ngizonakhela ikhofi kodwa ngiyabona senilakhile already. Hhayi uma wakhe kambuke ngamehlo osizi. Athi ngampela mntanami you are moving out. Athi uBahumi, bazali ngicela siyikhulume leyo ndaba mase ngibuya kwi-conference. Athi uya kwi-conference? Wathi ngihamba namhlanje ngizobuya next week. Kade ngazi ngayo ukuthi bengingekho decided ukuthi ngihambe noma cha, kodwa manje ngiyabona ukuthi kumele ngihambe. Ngithi ukuclearisha ikhanda kancane, ngiyayidinga le trip le. Hayi nangampela-ke guys, abazali basola kodwa ukuthi ngeke ngathi khona okushaya santungwana ngale trip, kodwa-ke ngoba uBahumi mdala akekho bezothi hlala phansi ungahambi. Guys, ngalena-ke kwaMkhize uma kaZwelakhe noZwelakhe bebegqolozela isithombe-ke sikayise. Athi-ke uZwelakhe, uyamkhumbula lo Mlisa ma Wathi hhayi, ngizikhumbulela nje esakhe isithandwa nje mina. Wathi uBahumi, wathi wathi awukhulume naye phela mntanami olungisa izinto. Ngiyazi ukuthi benithe niyahlukana kodwa mina cha, angiboni kukhona omunye umuntu okufanele wesifazane ngaphandle kwalowaya. Athi uZwelakhe, ma, ngizamile mina ukukhuluma naye kodwa-ke hhayi kunhlangazimuka nomoya. Ngisho naye izolo ngimemile kule trip engiya emakhaya kuyona, kodwa akangiphenduli kuze kube manje. Wathi kulungile phela zama uloku umfonela nawe. Hawu yini manje? Athi ma, ngisaxakwe ezinye izinto nami. Wathi indaba ibhizinisi. Wathi uke wakhuluma kodwa nje nobaba omdala wakho? Wathi ngikhulumile naye ngamtshela ukuthi akayeke ukwenza le side hustle, kodwa-ke ungithembisile ukuthi uzoyeka. Wathi uyamkholwa wena? Wathi hayibo ma, ngubani kanti mina? Ngiyazi ukuthi ngishaya ngamanga lowaya kodwa ungakhathazeki ngizoyilungisa. Kuthe kusanjalo nje kwabe ngingene imeseji efonini-ke kaZwelakhe-ke evela kuBahumi esho ukuthi-ke it's fine, bengahamba beye kwi-trip ndawonye. Umane nje wathi ma, uyazi umthandazo wakho wena u-strong. Wabemkhombisa imeseji, hhayi wamane wacula-ke straight uma wakhe wathi awu, uJehova evula iminyango, uJehova evula iminyango. Hawu mntanami ngiyabonga. Guys, ngalena-ke kaMtawunge ugelo besebhizi epakisha. Uyafaka yonke into guys ongayicabanga ezomenza ukuthi abe muhle kule trip yakhe noZwelakhe. Hhayi-ke udadewabo uTsholo uthe mengena wathi, hawu ngampela uyasishiya? Wathi no, anginishiyi, ngiya nje kwi-conference. Wathi conference? Lezi iy'ngubo kodwa uy'pakishile zikhuluma okunye. Le shayini le uzobe uyigqoka nini? Wathi hhayi kuzobe kunedina laphaya kwi-conference, so ngizoyigqoka-ke ngaleyo dina. Wathi hhayi ngeke, ubra ne-underwear esexy nayo futhi eye-conference, kwangathi uya kwi-vacation nje wena. Wathi awukahle, thula wena. Waqeda wavala isikhwama sakho girl. Bonakala ukuthi ingane isicishe yambamba manje ukuthi akukho conference la, lo muntu uyikhipha noZwelakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Kwakuhle guys, besemotweni-ke becula kamnandi. Ugirl unezwi elimtoti elengelosi. Usho kahle wathi, baby ngicela ukuphuza, ngiphuze kulo mthombo wakho. Ecula ugirl emotweni. Hhayi noZwelakhe ngayibikile phansi emlekelela ubhuti. Eshaya ngethena, yena-ke uBahumi eshaya ngesoprano. Guys, iharmony yamaphimbo abo, hhayi wena ulozolo uqobo lwalo. Guys, bebehleka kubonakala ukuthi labantu laba badalelwene ngathi kade bazana. Guys, ngathi kade bashada bengakashadi ngisho ukushada. Hhayi-ke bathe sebefikile-ke kwihhotela abazohlala kulona. Ubhuti uZwelakhe-ke wamane wayinyomfa. Wathi ngeke aze alale-ke ekamereni elilodwa noBahumi. uBahumi waphoxeka.
Hhayi, waqeda lapho wathatha isikhwama sakhe waya kwikamera eli-next door. Uthe sewuvalile umnyango lapha ekamereni labahumi, wayisola kodwa ubhuti wangavuma ukudedela i-handle yomnyango. Naye uBahumi wasibamba isicabha girl engathi uzothi azivuleke manje aphinde abuye ngaphakathi uZwelakhe. Guys, uthe sesekamereni uZwelakhe, hhayi ubephenduphenduka embhedeni ubhuti ayibambe ifoni ayidedela efuna ukufonela uBahumi ukuthi welela ngapha sisi ngiyakudinga. No Bahumi ngala ugirl, she was tossing and turning kungafiki ubuthongo. Ayibambe ifoni ayidedela naye elindele ukuthi phela uZwelakhe afone azilalela ngiyeza lapho. Guys labantu, but anyway, kona ngiyamncoma uZwelakhe ngalesi sinqumo asithathile ngoba mengase kuthiwa ukhona udoti awenzayo noBahumi manje engakamshadi, uyabona-ke futhi uzobe sekuyicala elinye ngaphezu kwecala kuloya mndeni wakaMtawunge. Vele nje bambona sengathi umfana usikhotheninyana ngoba wathi uzoletha amalobolo wangawaletha. Manje mase sekuthiwa-ke futhi uye kwi-trip nendodakazi yabo waqede walala nayo. Uzophinda akhiphe isiqwayi sakhe laphaya uMtawunge amqede nya uZwelakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Le emzini-ke kaDumisani umhlaba wenza imanga. Ubelele embhedeni elindele nje imeseji ethi qiqim enemali yakhe ngoba ehambisa i-delivery ngayizolo. Imali-ke engenile guys iningi kakhulu ngoba umane wavusa unkosikazi wakhe wathi vuka ubuke la. Methi inhla unkosikazi efonini, imali engaka Sithandwa, uyithathaphi imali engaka? Washo amanga-ke wathi hhayi ngenze i-extra time lapha emsebenzini ngase nganikezwa-ke nebhonasi. Qede lapho ubhuti-ke wathi ukhipha wonke umndeni i-5 star meal guys, 5-star course meal. Umndeni wonke uyodla wona namhlanje. Wambuza unkosikazi ukuthi indaba singakhokhi ikweleti kuqala. Wathi no, sizoba nje nesidlo esisodwa qi sokubonga phela uma nobaba ukuthi uzivulela amasango sazohlala la emva kokuthi izinto zethu yibhede. Hhayi nangampela-ke baya guys kuleyo 5-star course meal. Hhayi badla kwade kwitafula kwafika wena boma-dessert. Yebo guys. And then uDumisani uyangixaka ngoba uhlakaniphile kungani angayibuza indodana yakhe ukuthi imali engaka then iqhamukaphi. Yini enze ngathi akaboni ukuthi khona into eshaya amanzi la, angazi. But-ke umfowabo omncane uNhlanhla usolile guys ukuthi no, ngeke ukuthi umhlaba ngaba nemali engaka adlise umndeni wonke just like that kungakaholwa nanokuholwa. But wamane wathula wenze ngathi akaboni. Kuthe kusuka lapho-ke umhlaba wathi kancane mndeni ngithatha leli thuba nje ngithi angibonge ukuthi nazivulela umnyango sangena lekhaya nasihlalisa nasamukela. Ingakho nje ngithi nginikhiphe ngizodlulisa nje ukubonga. Wathi ubaba wakhe uMando uyinkosana yami-ke wakhuluma njengenkosana. Nawe Nhlanhla uthathe ucoshe amabili amathathu la kubhuti wakho omdala. Uyasho nje uNhlanhla ngenhliziyo ukuthi ngicoshe okubili ukuthatha ubhuti wami omdala isigebengu uqobo lwaso. Never. Anyway guys, le Mkhize Logistics before uZwelakhe ahambe aye kwi-trip noBahumi uke wahlala phansi nomhlaba wamtshela ukuthi lalela, bengicela ukuthi ugade le nkampani njengoba ngihambile. Uyazi ngicela ungigadele driver ubheke ukuthi akekho owenza into ekubheke eceleni. Uphinde ungibhekele ubaba wakho. Ngiyazi ukuthi ubaba wakho okuzalayo kodwa uke wenza ukukhoshosho la ebhizinisini angimthembi. Mekhona nje noma okuncane okusolayo ungitshele. Wavuma guys umhlaba. Wathi ngiyakuthemba mfowethu ngenhliziyo yami yonke. Uyazi ngiyakuthemba ngaleli bhizinisi ngoba yifa lethu leli. Ikusasa ley'ngane zethu leli. Ngisho nayo ezakhe iy'ngane zizogcina zithole ikusasa ngale nkampani le. Yingakho ngithi ngicela uyibambe njengey'khali zamantungwa. Ungalinge uyicekele phansi. Wamane wathi umhlaba, themba mina bhuti. Lapho uyasho ngenhliziyo ukuthi lala lulaza abazokwengula. Uzongithemba nje impela ngamazwi kodwa nje izenzo zami zizokhomba ukubheka eceleni. Guys, kuye kushiwo kuthiwa-ke ubothemba itshe kunokuthemba umuntu ngoba uZwelakhe uye kwi-business, uye kwi-trip nje angisho njalo. Not a-business trip, it's just a-vacation. Kodwa ngemumva ushiye isitha esizomcekela phansi. Isitha asithembayo guys. Kunzima.
Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile ngibethela amazwibela ekwababa angomhla ka-2 July. Umama nobaba kaBahome bavuka ekuseni-ke ngovivi-ke